Sibingelele kule video sifisa ukukhuluma ngongakwazi ngobukhosi bakwaXhosa noma ngesizwe noma ngetribe yakwaXhosa, right? Ake siqale nayo ke. Okay, now ngoba sonke sesiyazi ukuthi unumber 10 njengoba kubhalwe uZebuluni, lela gama la edithwa, uZ u-right, u-E B wa-edithwa, u-U u-right, u-L u-right, u-U u-right, u-N wa-edithwa. Kuphuma bani? Kuphuma uZulu, kuphuma itribe yaZulu. Ubani lo okhipha lama tribes? UMnguni. Kodwa-ke watshela ukuthi wena uMnguni, waphinde watshela ukuthi wena u-Israel. Kanti cha, amagama ayifake konke lawo. Igama lakhe langempela uMnguni, iy'ngane zakhe kwakuthiwa abaNguni. Itribe unumber 10 yaphuma eyakwaZulu. Ngaphinde ngaveza futhi ukuthi unumber 6 ukhipha itribe yabaSembo. Lela gama leli, u-N u-right, u-A u-right, u-PH u-edithiwe, u-TALI kuphuma uNatali. Kuphuma uNatali. ENatali kutholakala abaSembo. Igama labo labulawa kwase kwafaka lo Natali, ufaka kwamaPutukezi, right? Kule video ngifuna ukufocusa kwabakaXhosa. AbakaXhosa baphuma kwindodana yos-12 uMagcino. That was the last born of uMnguni. Ibizwa ngokuthi ubani lana? Ibizwa ngokuthi uBenjamin. Leli gama li-wrong la edithwa nalo. Igama akanjwa ngalo umsungulu wetribe yakwaXhosa, liyeke leli lithi Xhosa, igama lamanje lelo. Igama akanjwa ngalo umsungulu weXhosa tribe noma kingdom kwathiwa uBenyoni. Yini indaba na? Ingoba uma wakhe mhla embeletha kwavela isimo esinzima, wayesebona ukuthi umphefumulo uyaphuma, wadlula emhlabeni eqeda ukubeletha uBenjamin. So uma wakhe before umphefumulo uphume wamqamba ngokuthi uBenyoni, which means umphefumulo uyaphuma, uyandiswa njengenyoni misuka indiza, right? Uyaphuma umphefumulo, uBenyoni. Kodwa uyise wakhe uMngoni wathi asilishintshe leli gama leli, walishintsha igama elithi Benyoni wathi Benyamin, okusho ukuthi umphefumulo ubuyela enyameni ngale ngane le. Benyamin, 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 base bathi Benjamin. Ihlakaniphi igama lakhe langempela kokubani? uBenyamin, okusho ukuthi wayethi uMngoni ngaleli gama leli umphefumulo ubuyela emzimbeni. So isizwe ke saXhosa savela ngaye uBenyamin, right? Ake siqhubeke nayo siveze okunye ongakwazi ngabakwaXhosa. Osibili engifisa ukuveza ngabakwaXhosa ukuthi imvunulo ababeyifaka thousands and thousands of years ago, even ngisho eGibhithe size sibe igqila for 400 years babefaka leyo mvunulo ababeyifaka leso sikhathi namanje basafaka yona. Ngicela ukukuphinda lokhu, imvunulo yakwaXhosa kusayile mvunulo ababeyifaka ngesikhathi seseGibhithe singakabi igqila, even nangezikhathi zeyigqila. Ukhumbula ukuthi sasimunye kudala, sasikhuluma ilanguage eyodwa, right? Sasimunye kudala, sasama tribes ahlukahlukene kodwa sasimunye, right? So ngifisa ukuveza ukuthi imvunulo ababeyifaka ngesikhathi beseGibhithe, abantu okuyibona abashape iGibhithe, abantu okuyibona abazali iCivilization, abantu ngesikhathi bele eGibhithe, imvunulo ababeyifaka leso sikhathi usayiyona le bayifakayo. Ngicela ukuthi sibuke la. Now ngizocela ukuthi sibuke la isketch saseGibhithe lesi. Ngicela ubuke le imvunulo le efakwe la. Ngicela ubuke isimbatho lesifake esinyeni, simhlophe, sinembalambala emnyamana. Ngicela ubuke lokho kungathi blue, ubuhlali lobo. Even nasemqaleni la, uyabona ubuhlali lobo iseGibhithe leli. I-Egyptian le ivezwa kanje. Ngicela ubuke esandleni ukuthi uphetheni, right? Ake sidlulele kwesinye isithombe.
Siphinde futhi siqhubeke naye. Ngicela sibuke la nansi indoda la ekuqaleni ifake isembatho esimhlophe, imvunulo leyi, right? Imvunulo yama-Egyptian, right? Aphintwa kanje, kuveza isithombe sawo ayinje, right? Ngicela ukuthi ubuke lapha esandleni ukuthi uphetheni loyi. Esandleni ukuthi uphetheni, khona izinto ayiphethe ngezandla zombili, right? Ngicela ubuke la eduze kwesandla, right? Eduze kwesandla nje, la kuphela khona isandla ukuthi ufakeni. Ngicela ukuthi ubuke la emqaleni la ukuthi ufake ubuhlalo. Ngicela ukuthi ubuke le ekhanda ukuthi ufake ubuhlalo. This is proof ukuthi sasikhona eGibhithe and ilapho khona sabayigcila khona for over 400 years. La sasesaphethe la sasesa-business civilization engakafika ama-invaders noma engakasijikela ama-invaders, yabo. Ngicela ubuke umuntu wesifazane ukuthi ufake isembatho sakho simhlophe. Ngicela ubuke la ukuthi khona ubuhlalo, nasekhanda ufake into engathi iduku imhlophe, right? Nabanye abesilisa yabo, uyayibona indlela yokugqoka kwama-Egyptian meveza ukuthi ayigqoka kanjani, noma laba ababeseGibhithe, ngizocela ukuthi sihambeke siyobuka imvunulo yakwaXhosa. Ngicela sibuke sisele imvunulo leni. Ngicela ukuthi sihambeke siyobuka imvunulo yakwaXhosa. Okay, sibuye-ke siqale endodeni. Ngicela ubuke ekhanda ukuthi ifakeni. Ngicela ubuke esandleni ukuthi iphetheni. Sidlule. Ngicela ubuke isembatho sala ngenzansi ukuthi ifakeni. Siye kumuntu wesifazane. Ngicela ubuke la ukuthi khonani. Ngicela ubuke isembatho sakhe, ingubo yakhe ukuthi injani. Inamiphi imbala. Uphetheni esandleni. Kukhonani la ezihlakaleni zakhe. Imvunulo yakwaXhosa kusayiyona le ebabeyifaka lapha ezweni laseGibhithe before sibe yigcila thina abantu. Nansi imvunulo sasifaka ngokwahlukahlukana-ke kwama-tribes ethu, ngoba phela sasama-tribes ahlukahlukene, kodwa le mvunulo le eyakwaXhosa kusayiyona yona. Ake sibheke esinye isithombe futhi sibone. Inhliziyo zethu inhliziyo zethu